uNkulunkulu akakulonde kubusise. Whatever you do, whatever you touch, ihambisane noNkulunkulu phakathi. uNkulunkulu uvula amasango empumelelo. Kube nokuzinza nokuthula empilweni yakho. Kama uPasonike. Kubalulekile ukuthi ungasubscribe ungalike video le. Kakhulu beyilunga le channel. Mawuyilunga le channel uyakhona at least ku9 yalo ngenyanga. Sibonga laba siba ngamalunga le channel. uNkulunkulu nonke akanivuleke iminyango yempumelelo ukona konke enikwenzayo empilweni. Ikhona ke number ngoba ngiyacela ukuthi isetshenziswe kuphela umuntu ongumlandeli wale channel, umuntu oyisubscriber. Uma ungayena umlandeli, ungayona isubscriber, ungayisebenzisa ungayithindi le number iyekele. Sibheka namhlanje iphupho lika user DD1PS5PJ4i. Yeah. Et user futhi abhala ngegama yena uthi sawubona mfundisi ngokuzithoba ngicela ukubuza kuchazana uphupha la wenza utshwala besizulu kube lula nokupheka ephushweni kodwa ke angikwazi angase ngipheke kungenzeka ke unikezwe leso sana yesokupheka lelo kholo lokupheka nje likhona lapho kufuthi idalwa ifuna ukuphakelwa wena ekhayini yoba uwe yokuphisa phambe kahle yabona ya kungenzeka wena osoqokiwe kulelo khaya nje mangukuthi ubupheke emzini futhi emzini wena uyopheka utshwala idalwa zifuna ukuthi kube kanjalo noma ekhayini phinde kube no Rich @Rich Khwele 4135 uRich ukhwele wakahwele uthi ke sibingelele futhi siphinde sibonge pastor uma uphuphu babakho saphila nawe niphuza utshwala besintu ngokhamba nimphathi ibhayi elibomvu ngokumhlophe emaceleni ngabe kusho ukuthini asikhohle ibhayi asifocus la etshwaleni kodwa ke nakhona la nje ubegcoka amabhayi abovu ngenzeka lento kunesidalwa esithile esifuna lo tshwala lapha mhlawumbe wembethwe isidalwa esithile wena esesidinga nje ukuthi mhlawumbe wenze lolo khamba noma lobo tshwala ubenze lapho lelo khaya kodwa kasibheka nje kusho ukuthi santi ababili laba buzwa ngotshwala omunye ubephisa omunye bayaphuza asenze kanje. Number 1 uphupho umqombothi sithatha njengoPaul ngelubuma ubona umqombothi lokhu ngokwesintu kusho ukuthi abantu abadala amathongo inyanya abalele noma amadlozi omile futhi adinga ukuthi uwaphuzise. 2 uphupho umqombothi uPaul uhle uma uwuphuza lungasho nje isikwelede esithinta amathongo nesidingo sokuthi ke uphise kungekudala. 3 uphupho umqombothi uPaul uhle uma uwuphuza lungasho ukuthi kunesikweledo kumele silungiswe esiqondene nomsamo nezidalwa zakho noma nesidalwa sakho. 4 uphupho umqombothi kuPaul uhle futhi uwuphisa lusho isidingo sokuthi wenze labadala ukhamba kungenzeka sebomile njengamanje. 5 uphupho umqombothi kuPaul sithathe ngolusho futhi uma uphisa lungasho ukuthi ngokwesintu kunesidingo sokuthi ugaye kwenziwe itiye labadala futhi kuzomela ulenze maduzane. 6 uphupho futhi umqombothi uPaul uhle uma uphisa lungabe lusho ukuthi ngokwesintu kunosiko kumele lwenziwe maqondana nawe noma nomunye owomndeni osaphila noma osashona kuze ukuthi lo uphuzi ngesikhathi uphisa lo mqombothi bekunobani mhlawumbe ngenzeka kunengane ngenzeka kunosisi wakho ngenzeka kunobaba wakho ngenzeka kunobani bani mhlawumbe lo msebenzi ufuna uqondane nalo muntu okade khona kwi-picture ngesikhathi uphupha. Number 7 futhi uphupha umqombothi kuPaul uhluma uphisa lungasho ukuthi ungalindela mhlawumbe ukhanjelwa isivakashi esingalindelekile noma ukuba nezivakashi ezingalindelekile. Number 8 uphupho umqombothi kuPaul uhluma uphisiwe uphihlike ingwebu futhi uchithekele phansi lokho kusho ukuthi ukhamba noma lo mcimbi owuhlelayo njengamanje uzophumelela mangukuthi njengamanje kuneyinhlelo oyehlelayo zokwenza vele ukhamba bese ubona lo ukuthi lento yakho it's an assurance kulo mcimbi wakho uzohamba kahle mangukuthi useyinhlelo zokwenza inomcimbi yabo.
Number 9, umupho womqombothi uPawulo futhi makungukuthi uphisile bese uphupha ubone uphihlika ingwebe ebusuku uzuchithekela phansi lokho kusho lo mcimbi ohlelile wamukelekile futhi uzophumelela. Number 10, umupho umqombothi kuPawulo hle uma uphisa uphuza noma uphuzwa nje abanye abantu. Lokho nje ngisho ukuthi umcimbi uhambe kahle noma umsebenzi uhambe kahle futhi wamukelekile mangukuthi wena kade usanda kwenza umsebenzi ngoba leli kuyenzeka iphupho elifanele livele emva kokuthi kade wenza umsebenzi uphuphe ubone abantu sebephuza a week later or weeks later or days later lokho sokuconfirm ukuthi lo mcimbi kade wenzile hayi uhambe kahle idalwa sowuthokozela. Yabo noma ke lingavela leli phawu leli just ukukhomba kulo mcimbi ohlelile idalwa sesulinde ngabomvu mangukuthi kukhona umcimbi ohlelayo. Yabo siyabonga. Be blessed. Siwe